Kune-pressure manje. Kufanele ngipenza isisa kwazi ukuba wena ukhululeke shaya amaphutha akho yabo phela umuntu engana amaphutha empilweni. Manje mwenza amaphutha ngocabanga ukuthi abantu ababukela mina bazoze njani bona. Khathi ke kumnandi. 70% umnandi, 30% ish. Esigodlweni saKwamakhanya eNdlonkulu uzizwa kanjani? Ngiyajabula. Ngiyaqala ukufika la. Ngizothola khona umcimbi nje. Agaleleka ngifuna umcimbi mkhulu and ngisalangazela ukukhulu ukubona lapho singabona kugcwele shoot. Uzizwa kanjani futhi ubona izintombi ezingaka ezigcwele lo muzi waKamakhanya? Ngijabulisa ngosemubona ukuthi basebaningi ozakwethu. Asendaweni yasembumbulu ngiphele ngakhona la. Bengazi khona intombi eyingaka. So ngiyajabula ukubona ukuthi khona intombi eyingaka esizweni sangakithi shuthi lesisifa. Banencane esakhona ezokhula nelandela ifike khona. Right. Angikude ukukhuluma ngizosho nje amagama ambalwa. Kubalulekile ukuyithanda. Iphathe kahle. Akusho ukuthi uyintombi, kufanele uyiyekelele. Uyithanda nje uyicupho sizothi ungabonani noma uhambe emola ukuthi ibhincakelela ukuba didi nje. Ufunde, sebenze, uyimele. Bese ungajaha ukhetha mhla kufika isikhathi sokuthi ukhethe makuthi uNkulunkulu ukubusisile ngomeni. Ulinde kuze kufike isikhathi esifanele. Ukhethe ngenhliziyo hayi nesisu. Ngiyema lapho. Ile noma ukakhetha? Sengithile wema. Sengithile iganelo kaMthembu. Siyathokoza. All the best. Ngiyabingelela bonke abaphakathi kwendle sikuyona ngokuhlukana kwezikhundla zabo. Ngiphinde ngibingelele nezintombi ngokukhethekile ngoba sengize ngalithola ithuba. Ngiyabonga mphathi ohlelo. Ngicela bandla ukudlulisa lokhu. Nginominathiwe kuma-SATMA Awards. Cela ningivotele. Mawuvota uthi 049 SATMA 19 SMS enambeni ethi 32436. Uvota noma ngabe kangaki. Ngiyabonga. Ay,